Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho Mzila Nkatha, ngifisa siqale la sizwe ukuthi nithini okusempeleni nithini ngalomvungamo osukile kulandela isimemezelo esenziwe isilo ngokuqoka umnumzana uNcube. Msakazi ngeke ngiqale ngilungise la. Ayikho isiteleka somphakathi esadalwa isimemezelo sesilo. Laphana ku N2 abantu ababeyidelekela nje beyifanele ugilisi. Kwangahlangene nesimemezelo sasenziwe ungangezelakhe. Cha, lokho siyaphila. Umphakathi awukho umphakathi odine uganona cha awukho. Sina-ke njengomzila Nkatha isinqumo sikangangezelakhe siyasimukela ngoba umlomo ongathithimanga umuntu wasezulwini othi masekukhombile nasezulwini ukhunyiwe. Lana ungangezelakhe ukhombe umnumzana uNcube wathi uzoba yiso lami kuleya ndawo engenamhuli. Ukushiso yini lokhu umlomo ongathithimanga? Ingoba uyazi lapha kulowa mhlaba akusiyo umhlaba ongaphansi weNgonyama Trust. Umhlaba osabukwa njenge-state land lapho abamhlophe bakhipha khona abantu izakhamuzi zayihlezi lapha beyikhipha ngendluzula. Msasazi ngiyakufisa ukucacisa-ke lokhu ukuthi babengeke abantu abamhlophe bekhiphe abantu declare leya ndawo bethi leya ndawo i-state land iyindawo ka-government. Bephinde futhi abamhlophe bezothi cha izwe sabakhwanazi indawo yini nje cha akubanga njalo Nkosi yami. Siyafisa ukucacisa lokho ukuthi-ke siyakubonana usekukhulunywa-ke abafundisi obutshelile. Cha thina sithi sinesilo esisodwa kwaZulu. Asinaso isilo kuthiwa uthula sizokuthilisa. Cha lokade kukhuluma ngokusho nje Msakazi ukuthi ukuhlaba wakuhlikiza hayi okwakhe lokho. Phela laba ukhomba ukuthi osopolitiki mabebona ihholo ligcwele bacanga ukukhankasa manje. Okay, no ngiyakuzwa Mzila Nkatha but ke ngisalile kancane la. So uthi umphakathi ubhikishela insiza service delivery hayi lesi simemezelo esenziwe isilo. Kunjalo Msakazi. Kwangasiye umbhikisho ukuthi ungangezelakhe ukhiphe isinqumo sokuthi umnumzana uNcube useyiso lakhe esizweni sakhe. Cha kwakumbhikisho kaGidi okungenzeka khona abakhipha ulwazi lathi bathi hayi abalesinye isizwe abangajabulile ngibona abatelekayo. Cha kwakungabantu ababebeinqanyeni logisi isikhathi eside. Okay, nokuyaxaka-ke nokho Mzila Nkatha ngoba umkhuzi wamaphoyisa la uGeneral Mkhwanazi uyile ngempela sonto waba nembizo ubekhuluma khona ukuthi okusempeleni umlalele kahle ushilo ukuthi ingenxa yalo lolu dungunyane lokungaboni ngasolinye oluqubukile. So nokho ngizwa enye version ke ngako lwakho uhlangothi. Mhlambe ake sidluleke lapho ngoba so sihanjelwe isikhathi kakhulu. Ngifisa ukuzwa ukuthi uMzila Nkatha umsebenzi wakhe kuzoba yini. Ngizwile nanokuthi uthi umhlaba lo bungenamuntu umsebenzi wakhe uzoba yini ke ngoba ngokuqonda kwethu ikhona inkosi lapha yakwamkhwanazi ngoba bashaya amakhala ukuthi okusempeleni bathi banomuzwa ukuthi usezokwenza umsebenzi okumele ngabe wenziwa inkosi evele ikhona. Msakazi anguveze futhi lokho leya ndawo leyana akusindaba engaphansi kweNgonyama Trust. Msakazi lapha ya akekho umuntu oyibhekile leya ndawo. Ingakho isilo sikhethe umnumzana uNcube samphakamisa kubuka izwe lonke. Sathi Ncube hamba ongibhekela leya ndawo leya kube yiso la kuko konke okwenzakalayo. Ngabe ama-service delivery ama-development wena Ncube uzongibhekela ikhazi zomphakathi uzongibhekela Ncube uzobika kimi ngoba uyisitho sami uyiso lami. Okay, so kwenzekani ke useyinkosi ngamanye amazwi ureport uphi ke enkosini noma kusona isilo ngqo? Umnumzana uNcube ureporta kwisilo ngqo ngoba phela
uyisitho sesilo, uyiso lesilo. So akareport enkosini thizeni, ureporta kwisilo ngqo. Siyafisa futhi ukuveza umsakazi lokhu ukuthi singamanxube namhlanje besivelile enkantolo la isizwe sakaMkhwanazi sifake icala sithi isilo sabheda ngokuphakamisa unqubo. Inkantolo ayithole isinqumo sesilo kangangezwe lakhe sibheda noma singekho emthethweni ayisinqumo asithatha. Lapho inkantolo ithe cha ayikho into ephuthuma ngalesicelo sini ngoba nalento enibhalela ingamahemhemi. So isinqumo sangengezwe lakhe sisamile ngoba naye ungangizwe lakhe animnikanga ithuba lanethe iphendulela inkantolo. Hambani nimnike ithuba eziphendulela, angiyiboni ephuthuma ngale application eniyifakile la enkantolo. Le ndawo kumaphepha afakwe yibo abakhwanazi, le ndaba bafaka igazette yango 1968 olapha yangesikhathi sobandlululo ebakhombayo futhi ukuthi le ndawo bona abekho kuyo. Bafaka amaphepha enkantolo baphinde bafaka ubufakazi okubaphikisayo ngoba abalungu babengeke befike bakhiphe bephinde begazette ukuthi hayi yini indawo. Okay. Isikhathi savumla Mzinekatha ngifisa ukuzwa nje kafishane ukuthi nibe ingxenyeni yalembizo ebingempela sonto uma ningabanga ingxenye yayo kungani? Msakazi inhlelo zabanqube sazithi cha ngeke sibe ingxenye leyambizo. Kodwa ngokuthola iseluleke endlunkulu esithi cha hambani niyozwa ngoba kuzoqala kube nenguyazana ezoba khona before kiwe emphakathini. Mhlawumbe kuleyo ngiyazana nizothola ithuba lokuphamisa amaphuzu. Sithe sifika kuleyo nguyazana iphoyisa ubaba uMkhwanazi la ikhulumela nje lona lafuna kuzwakala lona la ngasinika thuba lokukhuluma. Kwaba yilokho ke sesisuka lapho sayiswa ke etendeni kwathiwa enfuna ukubuza etendeni ngizozwa yonke etendeni into esoyikhuluma la kule nguyazana. Sabuza singabantu ukuthi besibizwe lani pho kule nguyazana. Masifike etendeni nawo kumfundisi ubaba uThulasizwe. Ubaba uThulasizwe wasebona ithuba lokugxuma ehlane esizweni samanxube. Ukhombise inkulu indelelo esizweni samanxube nenkulu indelelo kwisilo. Ngufike laba phambili wasiphikisa wathi ayikho into eyiso kulesizwe. Akekho umuntu okhetho wayiso lesizwe. Angeke ubuke indoda nje ibize siyiso noma abantu beadvance enkosi. Cha akakho iso lapho siyacela ke siyanxusa ungizwe umsasa siyanxusa ukuthi undunankulu wethu umphemba akamthathele inyathelo zomthetho ubaba uThulasizwe ngoba akashoniphanga isilo. Okay, no sekunolunye udaba lelo Mzinekatha ngoba umuntu akaphinda angene wakhutha nenhlonipho kulelizwe. Okay, no Mzinekatha sekunolunye udaba engibuza nje uthi nibe ingxenyeni yembizo no kezwakala isibambe lapho simangakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga msana. Alright, yena ke lo umnumzana ukwena Manxube ukhulumela wona amanxube isikhathi manje umzuzu 10 ngaphambi